Ngiyabingelela kona wonke umuntu okhona la namhlanje ukuzosiqinisa njengoba sanjele umfowethu. Angithandi ukuthi ngithi umngani ngoba kuye ngathola umfowethu okhulumayo uThobani wakamkhulu khona la eMsinga emaqhinini eMbangweni. Ngizokhuluma ngomfowethu uStevi engihlangane naye ngicabanga ukuthi kwaku-2017 mangihlangana naye sihlanganiswa ubaba lo besimfihla izolo uGupta wakamchunu. Sihlanganele endaweni yaseThekwini ngifunda eDUT ngathi ngangenza i-3rd year. uGupta angifonele athi mfowethu ngiseThekwini ngihamba nabafowethu laba engisebenza nabo, sicela ufike uzosibona. Ngiphumeke after ama-lecture ngihambe ngiyobabona abafowethu. Baqala lapho nje ubudlelwane bethu kwaze washaya usuku lwakhe lokuthi umfowethu ahambe emhlabeni. Siphile kakhulu-ke noStevi. Ukuphila kwethu kwahamba bengaphele eThekwini kuphela, futhi bengapheleli nje ekutheni siyaphila nje asazi ukuthi siphilelana. Besikhulisana kakhulu ngokwempilo, sibonisana njengomuntu yena-ke leyo muntu osemihleni abantu ubekwazi ukuthi asondele kimi. Athi mfowethu ngicabanga ukuthi ngibeke nami ngendlela engibona ngayo, akhombise futhi ukuyamukela imibono yami njengoba benibona umsebenzi wakhe ukhula ngale ndlela okhule ngayo. Ngingakusho nje nami ngiyiqhenye ngithi bengiyingxenye yakho konke lokhu umfowethu ahambe eseyikho namhlanje. Engithanda ukubonga nje kakhulu ngoStevi ukuthi uStevi ungikhombisile umngani beqiniso, ngoba abantu bayashintsha emhlabeni, impumelelo abanye abantu iyabashintsha. uStevi ubehleze engazisa. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga siseThekwini evakashile, khona bengihlala khona-ke ngabe ngidlula nombhede sidlala phansi naye. Ethi mfowethu undlala phansi, ethi hayi khuleka mfana ka-building man, ubaba wami usakha imali mkhulu. Ubethe u-building man ubaba, ethi hayi khuleka mfowethu sonke lesimo sizodlula. Nangempela nje sakhula, impilo yashintsha, sikhula nje siba umsebenzi nje ngapho konke. uStevi impilo yakhe nje qala nje ukuthenga imoto, eba nemoto. Konke lokho kwenzeke phambi kwami, ngiyingxenye yakho futhi sibambisene. Khumbula nje yothenga imoto yokuqala khona imali encane sasishoda ngayo, safonela ubaba kaDlamini eThilungu sathi baba sishoda ngemali engaka, sicela ukuthi usigcwalisele kunemoto esiyibonayo, asifuna izihamba, imali yakho uzoyithola ngoLesine. Nangempela ubaba uDlamini wasumela phezulu wasifakela leyo mali, sayiswipa imoto cash. Ukhulile umfowethu nimbona, wenza ama-shows kwamnandi nje, saphila sonke. Angiphelele impela amagama mangikhuluma ngale nsizwa. Namhlanje nginabafowethu abaningi, ngicabanga ukuthi bonke nje la abafowethu abaningi engibabiza ngabafowethu kungenxa kaStevi. Ngizocela nje ukuthi ngingabi mude kakhulu, sizwa kithi siphilile. Ngayibonela futhi ngafika esigamekweni la kwenzeka khona ingozi ngadela. Mfowethu sithi uhambe kahle, ube idlozi elihle kithi nasey'nganeni zakho nje mfowethu nomndeni wakho. Siyabonga kakhulu. Ngiyabingelela lonke umphakathi. Lo phambi kwenu uthisha wamchunu obesebenza noStevi. Onke lama-CD akhe kusukela ekuqaleni
kwaze kwaba sekugcineni njengoproducer. Ngiyabonga ukuthola ithuba lokuthi ngiphawule ngaye. Ngidlulise ukuphatheka kabi kakhulu. Sebenze kahle nomfowethu. Akukho okubi engikwaziyo ngaye. Ubaba wakhe owayengicelile kusukela ekuqaleni ukuthi ngimsize. Phinde sibonga nokumukela e-studio ikakhulukazi ubhoti uThuthani indlela asimukele ngayo. Umsebenzi kaproducer kunzima kakhulu ngoba ufana ne-team yebhola. Uma iqembu lakho lingenzi kahle kuye kubuza wena coach ukuthi umsebenzi wakho wenze kanjani. Ngiyajabula mangibona ukuthi isicelo benimthanda kangaka. Ngibonga iqiniso elimezele lona. Bengicela nishaye ihlobo. Ngiyabonga kakhulu mphakathi ngothando lokhona elikhombise kusicelo. Ngiyabonga kakhulu ukumukela ngesikutholile. Mangibona ningane ngiyajabula kakhulu ukukhombisa ukuthi besikwenza e-studio futhi benithokozela. Ukubeka nami ngabe nginabo bonke abafowethu esisebenza nabo basuke e-studio. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukubingelela angena umuntu okwazi ukukhuluma phambi kwabantu abaningi kangaka. Ngibhlungu kakhulu mase kuzongiqala sekufanele ngikhulume ngosicelo oyinkosi amagcokama lo phambi kwenu unakazwa kaChonco ehamba nabafowabo usondelani bese kuba umqumukazi. Anginazo into eningi engizoyikhuluma ngokusicela usikhulumele thina. Ngikholwa ukuthi asinayo album la singekho khona kunezizathu ukuthi why i-album besiba khona. Ngizothi kuwe Sicebi konke esikwenzile asikaze sipublishane owasiza khona sikaze sikhulume phambi komhlaba. Nathi lesasizana khona nawe futhi asikaze sikhulume phambi komhlaba. Sikwazi ukukhuluma namhlanje ngokungasekho. Sithi sizokhuluma ngobungeke ukuthi ayilokho akwenzekanga. Kodwa ukuthi noma kuma shows uliveze igama lethu. Ngifuna ukuthi kikho konke mntaka baba sisuka kude kakhulu nawe sikwazi ungeyena mhlambe ngisho Sicebi thina. Uhlala eDenver sazana nawe sathi mfowethu ubuye usizohlala nawe eJulisi nathi singelutho ke singenalo lutho. Sahlala nawe saqhubeka bengibuka izithombe zethu from sibancane nje singelutho. Akukho engizokuchaza ngithi kulungile mntaka baba. Nangosuku uhamba wakhuluma nathi wasifonela ngevideo call sakhuluma saqeda. Bengingathi mina ukunokuthi ngikhulume ngosicebi iziningi izinto ke obukuthi nasihleli sesiyiphusele nje ke ngoba besithanda ukuyiphuzela. Ngifuna ungena kakhulu kumacika kithi. Bakhona abantu mhlamba ababili engingakhuluma ngabo kuphela ngiyaxolisa ngizoba mude kakhulu. Bese ngithi kulungile. Ngesikhathi ufike emculweni kuyakube nzima kakhulu usafika emculweni abathandi ngeke ngezwe ubhuti ukhuzana ekhuluma ngalento ukuthi uCibi Fishara bonke abantu. Mhlambe namhlanje impendulo uzoyithola ukuthi isizathu isiphi. Into eyenza uSicebi ukuthi makufika umuntu acela ukuthi amfishare bekwenziwe ukuthi nayo ke wafika kubantu bebengaphe kwakhe sihamba naye ethi uyacela bafowethu ngicela ningifishare ngoba mangabe umculo kaMaskandi mawusephezulu umuntu ophansi ubone ngathi yena maye kucela kuzubukeka kahle. Angazi bekungenzeka mhlambe ngibona ubhuti uMdumazi mhlambe sukume nje bese ehlale phansi. Bhuti omdala ngicela ukusho ukuthi namhlanje umfowethu engekho ubethi kibo bonke abacula bake bakhona. Angifisi ukukhohlwa ubhuti uMdumazi engathi noma ngicela ngifike emculweni ngithi mfowethu bengisacela ukuthi ungisize. Bala abaningi kodwa yena wavuma. Futhi esevumile bakwazi ukuthi ephakame igama lakhe. Ngicela ukubona ubhuti ukhuzana bese ngihlale phansi.
Ngikhuluma ngoba ngazi isicebi from eqala njengoba ngikhuluma ngicela ukubona bhuti omdala ungadini. Sifikile kuwe sihamba ngegalofu hayi golf khona igalofu bese uba khona igolf. Sifike kuwe ngegalofu elimnyama ngizokuthumelela bhuti omdala isithombe usahlala ehostel lapha kunkhona ubhuti uThibela. Ufonile ngoba sifikile. Uthi hayi webafowethu nginifikile lapha nabafana ngingabazi angijabulanga ngibona isigingqi sakho ngoba senginazi igingqanyana awufiki uzokhetha. Safika mntaka baba mhlawumbe ngeke usakhumbula uwena waphatha ifoni wenza iselfie nathi. Wasithatha isigingqi ngabona ubhuti osebenza nabo sihleli lapha saphuma sashuthe egalofanyana nje libe lalimnyama elalibizwa ngogibela bemsola. Lalibizwa kusasixayekile sinaye noma sasingconyanyana sikwazi ukuthi ayindoda ayibambalana ufuna ukwenza njani ethi ngifuna ukukhipha isidi yanyana sithi hayi no awubambe kanje. Ngifuna nje bafowethu nobabili uNkulunkulu engathi nganibusisa nabanye babusise kodwa ngikhuluma ekuqaleni kaSicebi abantu abakwazi ukuxhasa ngoba namhlanje kuyenzeka mhlawumbe ukhuzane ebonakale kwezinye izinto exhasa kuthiwa hayi uyaphapha kulungileke asisho lutho kodwa ngazi inhliziyo yakhe ebona uSicebi ngakabikho lutho. Bafowethu mabeni namazwi angizukwanda kakhulu ukuthiwa kodwa abafana bakaConco angibonge emateksini yithina ama SSJ. Makuthi SSJ brothers khulunywa ngonakazi khulunywa ngosondelana ikhulunywa ngomqhubu bese kuba khona uMashomi akahambe eqala kule group le. Ngoba ukuqala kokubhimba kwakho umntaka babi la kwaphunyuka khona umfowethu omncane akalama usondelane kula ngibona khona ukuthi kusho ukuthi mhlambe kwaphazamisekala kuhamba bonke kuze kuzofika kuwe kodwa ebantwini abama-founder uqale kumfowethu besithi mfowethu ubungekeni ufike kobaba uthi hayi cha sakuma. Ngibonge emateksini wonke sithema sinyakaza sikhipha lokho okuncane ngokusebenza uhamba bekukhombisa ngoba kukhona kwamateksanyana besikuthenga ethi awubafowethu ngizoba nomcimbi lapha eCarnival ngebeni kwazi ukuxhasanyana sithi hayi sizokhipha oncane namhlanje khona kwamakhumbi sitheke ukuthenga awunasana thenga kangaka. Uyazi nginawo umuzwa ukuthi ngingahle ngihambe anoke nilethe nje noma amatekisi awu30 ebantwini abawofisa ukuzongifihla ngoba ubuwazi ukuthi indlela yakhe isivuthiwe. Futhi senze kanjalo kuye kwathayiseleka ke emateksini mangabe sebefona njengoba ubona umphakathi wonke nje bengizothi mfowethu kulungile hamba kahle uyibekile induku ebandla. Bafowethu siyabonga sibuhlungu silimele awukho singakusho kungashona ilanga mangingakhuluma ngawe mntaka baba kulungile ngiyabonga.